I also started ngayenza ku-Planet Nails, ngayenza ama-eyelash, ngayenza amazipho. But amazipho was not my thing because wow, it's too much work. So I stuck to lashes nama wig. So he didn't like that, but I continued. So when I started making money and I started having my own salary, because bekumele ngiyikhokhele manje abantu mabeza, I bring back money to the business and then ngiyayikhokhela enye kuma savings. So now ngihlele ekhaya, but people are yena makasemsebenzini mina I'm making money. So many men don't like that because they want you to be udepende kuye kuze makathi ngiyahamba ebese uyakhala yabo. Makathi hayi yini isinkwa ufuna ukuba isinkwa sakho kuze isinkwa makafuna ukuyisusa noma yini etafuleni uyasisusa. Exactly, une-power. Yes, so today to all women I'm saying, guys, whatever your hands can do, asikho skill esidlula isandla sakho, asikho skill esidlula ingqondo yakho. No matter how small it is, no matter how big it is, try whatever it is that you can try. Nanoma bangathi uthengisa, whatever it is, try to make money for yourself. No money ibibheke wena, and then wena control those finances. That's what I wanted to say after branded by Melissa. Make sure that you have your own piggy bank. Men who in the piggy bank. Well, now you piggy bank. Oh, that's so very important, logo. Yo. Uzogoa and equip yourself. Equip yourself. Attend my business seminars. Go to these events. Mina ke ngumuntu that I'd like to believe ukuthi vele ngumuntu wezandla. Anything vele yenzwa ngesandla ngiyayithanda. So ngayenza ama-wiki, ngayenza makeup. Clients were coming in. I also love to cook. I'm starting over my page. Page lami empty, guys. Ningamangala. Hayi logo ngicela ungenzele i-weave torho. Please ngiyacela ngicela u-order sisithandeka ngiyacela. So I started my page. Mfethu ngifinde ngi-order. Angithi ufuna i-weave ngizokwenzela nje. Ngiyayazi ekufanele ngiyibuka nje, yabo. So Ngizo-order sithandwa sami, ngizo-order. So I'm also Loco Afrique on Instagram. La ku TikTok ngiqalela phansi nje everything because I believe that each and every person has a story to tell. Ungasinqishi story sakho can open many doors for you. Ithi ngisukele ngipha abanye chance, guys. Thank you so much logo. Yazi shame kunosisi like sounded ngathi she was crying bekuphanele and then what disconnect her. Ngicela aphinda request bese nesikhathi ekhona kwiphalen so uthema ekhuluma ngezwe ngathi akekho right emoyeni sisi user 68 engakafiki sesithande kuuser 68 la kuphanele ngifuna ama comment kunabantu abathi bacela ukujoin Forever Business. Angazi ukuthi ungakwazi ukuthi usihighlightine kancane ngo Forever Business bazalani lapha ku Forever uzonitshela usithandeka uyahola ekubeni ubudayisa. So before usithandeka aqhubeke nawo before aqhubeke nabantu ngizonitshela ukuthi mina kubalekile ukuthi noma ngathi uyasebenza usithandeka uyasebenza bangcwele uyasebenza full time job futhi umsebenzi wakho umholela kahle but still udayisa Forever ngoba ufuna ukuba ne extra amount ufuna ukuba nemali extra imali ayikazi inelise futhi ayineli. So wena mhlawumbe kwakho kuwese sakhe story sikhulu mawufuna ukuthi umuntu wesilisa kuhloniphe iba nemali yakho ungamceli imali ekhanda akakubona ukuglow umuhla angazi ukuthi kwenzakalani ngawe kanti wena uyayisavela eceleni akafune futhi umuntu wesifazana ungasave. So une idea engcono mntasekhaya uma uthi ufuna ukujoin Forever Business ngubonile wenza imangalisi empilweni zabantu. So before sisithandeka anikeze omunye umuntu ngiyacela bandla ukuthi aba-update bese niyahamba neyom inbox angayishiya inamba yakhe la nginezathu zami abahamba inboxa lapha yakho ku TikTok uzoniphendula nonke angayishiya inamba yakhe la nginezathu zami ngofuna ukujoin Forever Business uzo inbox sithandeka lapha ku TikTok. Definitely ufuna uku-order isigubhu ofuna aloe vera whatever Forever Business usuyidayisile wona ufuna ukuba neskin esifana sisithandeka nje mawufuna ukuglow nje supplements ube isibuthi ube idudle fresh njengothini go for Forever Business you'll never go wrong. Ngisho indoda ekwala izobuya ngathi ugesi masudla igubhu zaka Forever uyalwasha igazi lomuntu. The good thing about Forever Business, but ke angifuni ukuthi ngidwele much on it, but guys, please support my business. You can make money on the daily basis by selling my product Forever. You can also make money
by recruiting or share the business opportunity nabantu ababonayo ukuthi like bafuna ukwenza extra income. That's the beauty of ukujoyina uForever Business. We have supplements, we have the skincare, we also have the weight management. So izinto zethu zi-organic, zi-aloe based into zethu, which means zenziwe nge-aloe. So nje guys, please support my business. Ufuna ukujoyina ngicela ngiWhatsApp ku 081 314 2118, and then angisendele WhatsApp and then again ngizobe senginisendela full information. Thank you so much Sisithini nge opportunity. Ngicela siye kusisi uBathabile. Sanibona. Hi sisi. Ngiyazwakala kahle. Oh, you confirm it. Yes sisinyakuzwa. Ngithandeka yazi uthena ukukhuluma isihloko sakho ngakujaja yabona but ngaphinde ngathi hayi ngaze ngaba yixoki. Yey, ngaze ngaxokize emhlabeni. I'm glad kunomuntu oconfessayo namhlanje. Yey, ngaze ngaba yixoki nomfazi. Thandeka. Baba angazi noma kunobhuti la. Guys ngiyobathabile wakwaXaba ngashadela kwaSithole. Kuno I don't know who's this obekhuluma ngokuthi umuntu wesilisa will check your mentally and then bese adlala ngayo. Thandeka mina uthena ukhuluma ngakujaja ngithi manje siyajaja umuntu mayexoxa hayibo ngaphinde ngakhumbula hayibo lento ezowuthandeka ilento eyenziwe yimphela ukuthi umehluko mina ngiphinde ngayiwini. Mina thandeka ngomuntu wesifazane ozisebenzayo I'm an entrepreneur. Ngiyazama nje ngumama ozamayo othengisa noma kunama show amakhulu ke like now bengibuya ku show enkulu ebizwa ngeBacardi ngiyengithengise lapho ukudla kwaseBacardi show nje yabantu abancane it's an exclusive show iba kakhulu nabantu baphesheya and young people ke basa South Africa abathanda ukuba bishow exclusive show emnandi ke for abantu abancane abantu abasha not thina mina ke udayisayo ke ngiyengidayise lapho ngibuya khona nje last weekend ngoba ngumfazi ozanayo. Ngashada ke bafazi. Ngashada nobhuti la. Ngashada but the signs zithi lo bhuti akamthandi. Ngicela ukubeka nje lokucaca. Amasayina yethi cha akangithandathandi kahle lo bhuti but ngashada ngamthola nomntwana nami nginomntwana ngamkhulisa kahle kumntanakhe ngamthola nomntwana ono4 ubumama kimi ngathatha lo mntwana ngamfaka esibelethweni sami ngamkhulisa ngiloku ngomama womzamo ngamkhulisa ubhuti uyasebenza ubhuti usebenza kahle. He's an engineer hola kahle i-take home yakhe kwakungaboma ngalezo ikhathi isanda kushada kwakungaboma 40 something thousand. Mina ke siyahlala ke sihlala eMbaleni. Mina ke sihlala elokishini futhi phela asithenga umuzi ubhuti ngizothenga ujahini kube nabangani basibonise la kunamizi edayiswayo khona. He would look for one thing. You know, the way I narcissist corner, he would look for one smaller thing, even if it's slahla. I remember ngomunye umuzi wathi angisithandi lesihlahla. Angisithandi lesihlahla. Lesihlahla sifunani la. Saenda up singayithenga indlu ngoba inalesihlahla angasithandi. Kwaba khona enye indlu yabona ke leyo yiyo engathi eyangenza ngagive up ukumtshela ngendlu. Leyo ndlu yayi umuntu wakhona wayeshonile zidayisa izindlu zakhe yakwakuyizindlu ezi2 in one yard eMbalenhle ngathi asithenge le ndlu wathi hey wisdom man sizoyenzana indlene ijarite elinezindlu ezi2 ayimani udom man ayi bengakwazi asibengithi uhlakaniphile kanti udom ngathi hawu sizayiqhashisa le enye sihlale kule enye wathi angikaze ngisibone isidom esinje. You know, from that day I give up. Azange ngiphinde ngimtshele ngendlu. uNkulunkulu wangibusisa ngathola umsebenzi omkhulu. Ngasebenza ngathola imali. Ngathi ngeza nemali kuye.
ngathi nayi imali asithengi indlu. Kimi kuthi ngithi Thandeka lo bhuti wayengangithandi ngempela wathi indlu sithengelana indlu. Ngathi ayibo sichasha ku-2 and angikhoni kwenza nix. I can't buy furniture, I can't do anything because le ndlu le 2 room angikhoni phela. I can't do anything. Wathi hayi uhambe ngemodi yami manje ngangihamba ngegolf yakhe ngaleso sikhathi. Wathi thenga imoto yakho. Ngathi okay ngizoyithenga imoto but sizoyibekaphi? Wathi ngizokhipha eyami ilale ngaphandle yakhe izalala ngaphakathi. Ngathi no. Ngathatha umngani wakhe sahamba safuna izindlu edrobheni. We have 3 towns there, so I won't say ukuthi kuphi because maybe la kunabantu abasaziyo. Safuna izindlu edrobheni nomunye umngani wakhe ngenhlanhla enkulu sayithola. I remember masithola le ndlu safona sabiza laba abadayisa izindlu. Weza lo mlungu ngathi ngicela ukubona le ndlu. Sayibona, I fell in love with the house. Ngamfonela ngathi kuye nayi indlu. Ngicela sisayine. Wathi because angithi akusathenga imali yakhe. Wathi ngisabi njalo mlungu angengenela. Ngisabi njalo mlungu angengenela. Ngathi ayiswenza kanjani ke because I lied because ngendlela amadoda ayithanda ngakhona esingazithandi ngakhona wathi ngisabi nje I lied ngathi ngizokwenza kanjani ngoba sengikhuphile and lo mlungu angeke afune ukunginika i-deposit wangena sasayina sahlala kwaba kuhle kwafanele Thandeka sithenge furniture wayithulela nje ngayithenga furniture. To cut the story short, after that bekuthi nangabe isimo sami si-dry ngifuna ukuphendula usisi ethini inkosi uthi nalo we-Afro what uthi uma umuntu wesifazane you must save. The mistake that I did ngangingasave because ngangifuna ikhaya libe bekuthi naku-dry ubezongitreat-a ngazi njengani bengizo-abuseka ngenye indlela extremely but bengikusaba ukudivorce. Ubengihlukumeza ngendlela emangalisayo, ebengangishayi, ebengaphuzi, ebengabhemi, ebefika ekhaya ngesikhathi. Kunobani oke wathi washonelwa umuntu wakhe ebemthanda. I believe in that man ukuthi he's faithful. Nizozwe ekugcineni. Ubengangishayi, ubengaphuzi, ubengabhemi, bebuye ekhaya ngesikhathi. But he will abuse me so much mentally. Ngikhumbula ukuthi ngangize ngilala ngama-drugs, amanye amaphilisi angama-drugs. I was supposed to take 1 but ngangithatha 2. Uthe mesebona ukuthi manje impela umntana akhe ukhulile una 21 ngimenzele konke umntana akhe waye university waba yikho konke okuhle. 2022 wathi ngangibuye uyothenga amathikithi wokuthi uyobuka imovie. Ngathi nangingena ngathi asami sibuka imovie angisazi sabanga ukuthi imoto yami eyi-1 ngiyibeke egeyidini. Wathi bengithi ngiyareversa imoto wayise egeyidini ngathi ngiyexolisa. Ngathi but you are abusing me, wayikhuluma kanje nami. Wathi yazini sengicabangile ngicela ukuthutha. Guys wathenga ifurniture wazoyibeka ku-internet ku-entertainment space sethu. Wathi uyathutha umuntu wesilisa. Watshela umntana wakhe ukuthi bapakishe bathuthe. Ngathula but I was so broken. Wathi ngiyakuthutha ngiyakushiya emzini wakho. I was so broken. I was so scared. You know abantu besilisa banalento yokuthi bakwenza usabe ubala, usabe imali kungeyakho. Usabe umuzi kungowakho, usabe unemoto, usabe konke. Yikho ngithi Thandeka ngiyexolisa ukuthi ngikujaje kanti ngilixoki. Ngasaba ukuthi uyahamba. Ukuthi ngisabani ke bantwana benkosi angazi because yimo ondlayo, yimo othenga isitulo, yimo mbesa yena. Wagcina ngahambanga angizange ngimncenge but from that day kwaku 2022
I knew ukuthi le ndoda ngeke iphinde ihlale. I knew, but ngangisaba ukudivorce. Kuthe last year wavuka embhedeni, ngiyakhumbula ukuthi ngangifanele ngumuntu-ke oyi-activist kwezepolitiki, ngangizoya eBushbuckridge. Wavuka embhedeni wathi ngisaya edrobheni, ngathi kuye, oh ngicela ukuphathisa amagwinya. Wathi okay. Ngithanda ukunixoxela ukuthi mina angazi ngimphathisa amagwinya. Kanti uye court. Umphathisa amagwinya, Nkosi yami. Uye court yofaka i-divorce. Hey. Angazi. Okay, abuye ayithulele nje futhi angasho ukuthi ukwazi-ke sisi ukuthi mina sengibuye ukuyofaka i-divorce. Ayithulele nje angena embhedeni nami, ayilalele umuntu wesilisa. Angazi ngibuye kube khona into ayishoyo ingitriggerishe ngiye ku-doctor. U-doctor ngase ngibanjwa ngase ngiba ne-stroke, touch stroke ngendlela engishi-abuse ngakhona emotional. Angibuya kube nento ayishoyo isixabane ngiye ku-doctor. I-psychologist yathi kimi, mama uSithole, ithi ngixoxele indaba ongayazi. Uzofa, umufa, umyeni wakho uzothatha unkosikazi omunye. And uma ethatha omunye unkosikazi, ngeke athathe unkosikazi angeke akwazi ukum-abuse. Because indalo yakhe, i-abuser. Don't you think u-abuser wena udaliwe, une-low self-esteem, so for him to feel better ukuthi makahlukumeze umuntu wesifazane. And manje wena ungumuntu wesifazane o-strong, okwazi ukuzenzela, owenza konke, and manje kuyamlimaza lokho. There was this position engangithenjisiwe kwezepolitiki, wathi leyo-ke yiyo embulala kokugcina. Okay. Kuhamba iy'nsuku ahamba emsebenzini. Usisi osebenzayo angivuse athi, mama, kunobaba lapha esangweni, ngiphume. Ayikho-ke ethandeka into engayenzelwa yilo bhuti enhle emhlabeni njengomuntu ofaka i-divorce. Ngiphume, mangiphuma kuno-sheriff. U-sheriff uma efika athi kimi, mama sawubona, ngithi yebo, athi ngilethela amaphepha e-divorce. Ubaba uthi nawo amaphepha e-divorce. Ngiwathathe, athi mama ngikupha i-court ikunika 10 days. If 10 days awufuni ukudivorca, uzoya uyocomplain ukuthi awufuni. Ngathi okay baba. The only thing engayicabanga bangcwele ukuthi uNkulunkulu kukho konke, ngacabanga ngakukhulekela ngathi Jehova kukho konke umuzi wami. I work so hard for le. Yebo Jehova. Ngingakwazi ukuyithenga enye kodwa ngiyayithanda le. Ngathi nangivula amaphepha ngwafunda wabebhale ukuthi he cheated. Angithi ningizwile ngithe mina ngimaza cheat. Bebuye ekhaya ngesikhathi kodwa ngaphuzu bengabheki. Wabhala ukuthi uyangidivorce ngoba uchithile, uyangidivorce ngoba uyangi-abuse. Washo ukuthi indlu yami, uyabona ngathi nangibona ukuthi indlu yami uyanginikeza ngathi Jesu inkosi. So he took a blame ukuthi yena uyacheat. Ngathi intombazane uSozwa, he didn't take a blame, he was playing a mind game. Wayefuna mina ecourt ngifike ngikhale ngithi ngiyaxolisa, ngisakuthanda, singadivorce. Masifi kufika insuku ngingene ngithathe le phepha ngilibeke ngingasho lutho, ngilibeke phezulu kwekhabethe. Achayisa libone phezulu kwekhabethe, ngipheke ngimphakele, sixoxe kube mnandi mina nabantwana, nomntanami naye nowakhe, sixoxe kube mnandi. Manje ungibhekela ukuthi kanti all the time bekasahlali nathi, besathanda ukuthi nayishaya isahlala ebar, but lelo langa wahlala esofeni. Ngoba ufuna ukubona phela ukuthi ngilimele kangakanani. Sixoxe kube mnandi nabantwana, sihleke, asondele ahlale kahle. Sihleke, ngingayikhulumi nje e-divorce, ngiyithulele nje ngilibeke lapha iphepha. Ngihambe ngakusasa ngemsebenzini, ngangemsebenzini eBalfour ngibuye. Mangibuya ngingene ekamereni lethu,
funny kube nomoya ongitshelayo ukuthi ikhona into wrong. Ngivule la kuhlala khona impahla zakhe mangithi azikho zonke. Ukhona yena endlini. Ngendlela waye umuntu olimazana ngaye emoyeni. Angithi angikhuluma ngaphela ukuthi uyangidivorce. Ukhona endlini impahla zikho zonke. Ngiye kwelinye ikamera ngithatha impahla zami zenhlangano ngizifake zonke espacini lesi sakhe kuze kusale esinye ispace ngilala. Ekseni ngiphume ngihambe ngibuye ngimthola hlele esofeni. Ngimbingelele ngiyithulele. Ngipheke adle. Ngihleli nomuntu ongidivorceayo njalo. Ngendlela angilimaza ngakhona shuthi fanele angibone ukuthi ngilimele kangakanani. Ngipheke ngiphaka sidle ngene ekamereni lami ngibona ukuthi ungena kuleli linye okay shuthi ulala kuleli linye hayi ithulele intombi kaXaba. Ngilale avuka ahamba emsebenzini ngivuke ngingene kule kamera leli lakhe kathuthele kulo mangithi onazi impahla ziyijumba yiningi ziyijumba zamaplastic amnyama phela fanele ngimbuze ukuthi indaba impahla ngamaplastic amnyama because I used to do that. Ngiyithulele nje abuye ngalelo langa ngicasuke ngithi siyanini ecourt bathi size nini athi angazi ngisazobuza ngoba bathe fanele siyenze settlement intontoni ngithi ngilala ngiphake namanga lelo langa ngicasuke kakhulu ngingapheki ngilala amalanga alandelana ngingapheki. Umfana wami ke uyasebenza naye nentombazana yakhe iyasebenza. Athi intombazana yakhe seyindala mama ngithi yabo sisi athi I am so happy for you ukuthi ubaba uyakudivorce owakhe umntwana. Ngithi why isho njalo? Athi because uzophila emqondweni uzophila enyameni. Ngithi ngiyabonga sisi I thought maybe uzothi ngi-wrong. Athi no. Athi mama kukho konke ofanele ukwenze ngicela ukuthi ungaphikisani nedivorce. Yekela athi umntana athi yekela lo bhodi akudivorce. Ngithi ngiyabonga sisi. Lifika ilanga Monday siye court sifike court sisayine ukuthi indle yami sisayine ukuthi imoto azibale zonke ke bafazi zonke. Azibale ngimbona ukuthi makazibala sekazibalela ukuthi manje kufanele athole ethize yabona. Athi naye ezibala ngebhadi abe nebhadi uJehova nje abe muhle ngoba uNkulunkulu uthembeke ngaso sonke isikhathi. Angikungena omunye umfana. Kwaku July bani nginey'nyanga nje bantwana basekhaya ngidivorcile angikaze ngibe happy kanje. Hayi ungangibheki Thandeka nginey'nyanga vele. Angingena omunye umfana lo mfana akhulume umfana nje umeli uze uzokhuluma nalabo sisi. Akhuluma umfana maye ekhuluma umfana I think ngangibonakala ebusweni ukuthi angikho right. Ubuso bami babhaliwe ukuthi I'm troubled. Umfana athi yabona mina ngiyabamela abantu besifazane. Sikhathela abobaba abadlala ngabantu besifazane. Uzikhulumela yedwa lo mfana ukhuluma nama-colleagues wakhe. Athi ngiwummeli vele wabafazi mina. Akhulume lo mfana into against i-abuse yabantu besifazane. Ngiyabona athuka umfo angabe asafuna i-halfway imoto ngoba indlela yezibala ngayo wayeyibala ngabuzwanga. Ukuthi unalena unamateksi unani uyazibala nje kuyabhalwa phansi. Bese lesikhathi kuzobuza ukuthi ikhona oyifunayo na sekukhulume lo mfana lo athi cha. But ngiyambona ukuthi cha because ulindele ukuthi ngithi mina akathathe lesi. Bathi indlu athi yakhe ithengwe uyi. Bathi awukho omunye umuzi athi unembili ayibale la ikhona. Bathi awuyifuna athi cha. Angibheke emehlweni amehlo ukuthi athi kanti ngangena ndaba ke oyi-1 ngangamnika ngangafuni ngalo sihlala kuwo manje. Men so abusive futhi abathulile ngifise ngathi abantwana abancane amantombazana amancane ala angashadi nendoda ethulile lesithi lungile. Le ndoda ekhamba kuthiwa waze walunga ubhuti bathi baleka gijima akalunganga kakhulu ke loyo.
Ngcono kabi lokuthiwa vele ekhanyela lo uyaziwa indoda ekuthiwa ilungile futhi ekholwayo emaphambili ishumayela ivangeli inja yododi. Ngiyakholwa Bonke sisi, hayi bonke. Hey, yethandeka ngimdala mina about to be 50 mina ngibekezele for 17 years in an abusive marriage. 17 full years. 17. Sungeke ungitshele lutho mina bonke hizwa ngami. Bonke abantu besilisa abathulile abanice bonke. Ingcono kabi ungcono umuntu esithi what you see is what you get. Lo lungile obheke phansi ungathola ukuthi nawe indoda ebeyihlukumeza singathi nasiyibona sithi awumqambela mama. Washa wena singasho njalo. So bonke. Well, thank you so much Sisibathabile for sharing your stories. Ukuyithatha ke abuye cabangani ke sibuye kuyokwenza isettlement afuna ukubuya khona la endlini la shuthi sidivorceile kodwa ufuna ukuhlala la Kanjani manje? Hayi phela angithi ngiyahlukunyezwa ngashintsha ngathi yemfo yebhuti kanti uhamba nini wathi uyamxosha Ntombazane. ubani lothi intombazana wathi uyamxosha umxosha nami wathi uyamxosha nje. ngathi hayi phela wena ungilahlile wathi umxosha kami ngathi hayi phela nawe sibuye uyosayina nawe amaphepha umuzi wami lona wathi ungixoshe kami wadlala-ke manje the mind game wathi kushuthi bese kuvele ufuna ukungidivosa Hayi bo. dala ngikubona angithi wena unamali yamathenda yey yethandeka Guys, ngicela ke akashayeni u1M lapha ama likes sihlala nabantu aba1000 manje just sithi sitap screen. Ngisukuma nokuxolisa ukukujaja yethandeka mina ngiyondlile indoda ngayimbesi uyangizwa na. Ngiyazibongela sithandwa sami. Uyalamlela uxolo lwakho and ngiyajabula ngoba uyazivumela wena ngomlomo wakho. Elokugcina nje bantwana bethu abancane. Ningalinge nishade nabafana laba kuthiwa balungile abantwana besonto abakhonza uNkulunkulu. Eyesibili yokugcina ningalinge nilithenga uthando ngilithenge kakhulu bantwana basekhaya ngilithenga kubo ngakha ngenzani ngithi uzongithanda indoda uma ingakuthandi ngeke ikuthande ningizwile mangiqala ngitheni uthe azange ngithande from the start I thought umfana wenkonzo ngiyahlukumezeka manje ihlukumezeka mntanami yezwa na kodwa ngimile ekuthenini abafana abakhonza uNkulunkulu mina indoda yami yayithi nayishumayela ungasindiswa kabusha uyangizwa na ungasindiswa kwangisho lothandeka wathi uyangizwa na ungasindiswa kabusha ungaqala phansi usindiswe eyokugcina engiyithole manje ke esengihlukumeza ngilevela ke wangisendela imessage wathi sengenza icala la manje angazi ke bese ngingena kanjani lapho ngathi yini icala wathi ngathi ngithisile baba Hayibo. Yo. Lapho wena memithi Uthini manje kimi Sisibathabile? Maxaba ngathi yebo wathi yazi yangena la ngabe ngiyaba baba. Ngathi yebo mfowethu wathi sengivele inkinga la ngathi yini wathi ngathi ngithisile ngathi yakubongela wathi kodwa manje inkinga intombazana lena ithi izoletha amaphepha wamasamanisi kuwe ngoba iyakwazi ikubona ibhafu ngathi manje imithiswe yimi wathi hayi inkinga ikunenkinga ngathi yini uphika umntanakho wathi hayi akafani nami umhlophe ngahlenga Smother mhlophe Kasi sikuphi thina masidasi sisemhlabeni wathi mhlophe yini inkinga wathi hayi angimboni kahle ngathi hayi wakho mixe ugogo uzamvuma wathi hayi uyabaza abagogo bayavuma ngathi hayi utshela intombazana ukuthi sesadivorce wangila indoda uyondli ikulahle idivorce yona naye ingazange ngithande baba
Ungahambi Bathabile, ungahambi. Bathabile ungahambi. Ungahambi mana kancane khona istatement osishilo lapha engisithandile ngihlezi ngilishumale livangeli uma ngila ku live kaSithandeka bazalwane nizulu line kaMama Bathabile utheni uthi wakhulisa ingane yomyeni wakhe wayibelethe esiswini sakhe whenever you do good uNkulunkulu basayidini lakho ungayishiya indawo yakho inoma ngathi wisimo sikuphika kangakanani yabona njengoba ngoba eseshadele yandoda kwase kufanele athande yonke into yayo uyabona ukuthi relationship kaThandeka nama in-laws yakhe ibiyinhle uyamuzwa isiphetho sakhe uthini uthi ngenza konke ngakho izindlu nginakekela ifamily yasemzini wami akungisebenzelanga sengibuyele emuva lenye iphuthu sesithandeka lenza indoda ayithi sakuhlupha nje uyitshengisa ukuthi nawe ungayishiya leyo ndoda yathi bingakuthandi ibikuthanda ngenhliziyo yayo yonke kuphela ibithula ivuka ubudoda azange mamela uyabona manje Uzomkhumbula ngoshuka lakho sisibathabile manje. Mamela konje banithini Uthini? Isithando sami kunezinto okufanele sizivume zibuhlungu zinjalo thini ukuthi isikhathi asinaso if ngingakutshela the stories ngibuyele back na wena uyabona ngihlala uthande ukuthi naye ekhuluma ngihlala ngibhala ngithi Thandeka into engizokushaya yona wena ungavela utshele mina ukuthi ngizishaye zange mina ngangithanda yena asithando sami mina ngangithanda yena the mistake I did ukho kuyipanel iki ngizothula kuthini the mistake I did mina ngangibona ukuthi lo bhuda akangithandi but ngangilithenga uthando overlook amaphutha akhe Sisibathabile. okay mani ke ngisho iside lami engilibonayo uyabona nginomngani uyuhlushwa umyeni wakhe ngendlela uThandeka akhuluma ngaye ake kube wakwathatha isinqumo esisodwa once wangakubona emehlweni akhe lo wabhuti wayezovuka emaqandeni wena bewuhlezi ukhona for yena ngoba umthanda ngenhliziyo yakho ukholo ukuthi akakushadanga ngephutha bafowethu ungasaba ukuthi ngelinye ilanga umuntu na umteste nje uswenke ugqoka uqula isuitcase lakho uhamba akucinga ngakutholi afona ngakutholi sina sithanda kakhulu sibone egcineni ukuthi cishe ngafa ake nawe umtest angithi naye wathi uyakuthanda ake ugqoka usweke athi uyokubheka ekhaya ke nangakutholi trust me liyavuselela uthando bakwethu ungahlezi ukhona noma ngabe yithini methi jump uthi how high iyo nto ethi bafanele benijwayele kabi usithanda kakhona ayiveza la ngelinye ilanga ukuthi wahamba nabangani bakhe waya out ngathula ngathi hello sis wayabhayiza la wahamba waya out indoda yakhe yamlandela yazi amlandeliswa yini iyamthanda iyazi ukuthi akacheat uhleze ekhona noma ngabe yini mayembhayiza uThandeka is always there wakufanele uThandeka ngalelanga imlanda ayitshethi mhlathi wenja wethini amadoda ngamanasi isithando sami vele amadoda ngamanasi vela nina ngasivusa isikhwele akufanele ngelinye ilanga uThandeka nje ufuna sibhala tshethi ngakushaya wena mina Wesithini phela thina sikhule sitshela ukuthi ayi bokugeze nje masubona ukuthi uyakuhlupha ugeze thatha ibhegi engathi uyedrobheni sisithini sikwenzile lokho hayi amadoda wethini mayingasafuni ini amadoda ngamanasi system mntana mama noma ungazi ube muhle thini mina ngake ngaspenda ngake ngenza a stupid thing ningimdala kongineyinwele ezimhlophe amadoda ngamanasi noma ungageza kanjani mina ngake ngageza ngaphuma ngemanzi nte yey Sisibathabile. Uyaphi sisithabile Sisibathabile. ngibele imoto yami sisi ngayeThekwini ngahlala 5 days yangiyeka naleyo 5 days ngathi nangibuya yangibheka nje yasubona sisibathabile uqinisile That's why ngisho ukuthi sizenzile lezi twakeza abe muhle
kuba ngathi uyahamba ya somewhere ubone Ngathi uzokwenza uyabuya. nawo Angeke ungadraw ishiya lakho lifike endlebeni ufake iweave ifike enyaweni mangasafuna kasakufuna. weloko mina ngaqala ukuthenga Hayi, iwave guys, ngaqala ukuthenga iwave ngomuntu wesilisa Mina sisithanda ngangugeve lothanda izinto ngidraw ishiya ngifaka i-makeup ngifaka amazipho bangishiya nginjalo no usisi wakhona ufaka i-natural hair ne-straight back so ngabona kahle ukuthi hey imisomo yami. Phela guys inamantombazane ayathakatha la eminyango niyakhohlwa nini. Abafana uthenga engekho serious esakubuza igama uthi ubani igama lakho wathi uthini inkosi wacela inamba uvela ugijima yakumama uyangisiza. Amantombazane ayathatha mina ngizalwa inyanga the other day ngisakhula nje sengakaqomi mina aqoma sengimdala inkosi yami ngaqala la ngineminyaka ewu23 ngathi ngiqala la ngangimitha ngimithe endaweni eronke kodwa sidluleni lapho wafika intombazane izofuna umuthi wokuthi indoda eganiwe nomfazi nezingane ubaba wasibiza wasiyala ngaleyo wathi uyayibola engane la kushuthi ngabe idlala usibani lo umngani kaBaba uyi-owner lamatekisi indoda ehlonishwayo inebandla futhi lo ndoda leyo izofuna umuthi kuBaba wole ndoda ukuthi uyithande baba wayinikeza wathi ayibuye no2000 kwakuseyimali enkulu 2000 yabuye emva kweviki sishuthi asiniwe uyilo sihlalo wale ndoda baba wayinika umuthi wamahlaba wezingane wathi ashaya ingqamphothi igupha umgodi uyayenza into eziningi. Ngiyakutshela ukuthi lezi ingane lezi ejoin amadodeni futhi kunemndeni yethu engafuni eba nomona mayibona umuntu egana umfazi ophilayo ithi lo kunabantu abayimelayo imishado yenu abangalala bavuka part nokusuku beyidestroya wena you have to wake up now uNkulunkulu wakho wakupha umshado umtshela ukuthi lo mshado uNkulunkulu wangipha wona unganqamungi ukhuluma amazwi okuphila phe komshado wakho ungathathi yonke into ngenhliziyo angisho ukuthi you did not pray but what I'm trying to say ukuthi ayikho indoda engakhipha inkomo zayo kuyiprocess umshado uvela uvuka ekseni usiyobhala iprocess end bakithi maze ngikhishele ngishimbuzi aze khishwe ngisho 5 rand ukuthi ma sizogeza inkomo yakho ofuthi ngiyakhola ukuthi shitha ngingaze ngithande wena wakhishela imali ihlala enhlizweni imali ehlala enhlizweni umuntu akayikhipha imali yakhe noma inganingi kanjani ngisho wahluphe kanjani akayikhipha umuntu imali yakhe wakhipha imali yakhe wayispenda ngawe lo muntu uyakuthanda the fact that sendivorcile usakwazi ukuzwa iphimbo lakhe abuye kuwena kufonele ufuna iattention yakho wayekuthanda engene umoya ofuthi umsebenzi wethu ukukhasta lo moya ongemuva o destroy imshado yethu. Phinde futhi siphinde sivume ngiyakuvumela sisiphinde kukho konke ngilalele ngakho konke asiphinde futhi sivume futhi because you know mina into engifuna ukuyiqwashisa ukuthi luhlole futhi naluthando asiphinde futhi sivume bantwana basekhaya ukuthi uthando liyahlolwa ngoba ngesinye amadoda ayamthanda umuntu wesifazane okwazi ukwenza imali eningi and use that woman amadoda ayahlala nomfazi owenza imali eningi mina sisithini angithandi ke ngomuntu ongathanda ukukhuluma ngemali because ngiyangithanda ukuthobeka imali yamathenda guys niyayazi nani ukuthi sikhuluma ngemali yangempela Thande I think umyeni wakho bekenza amathenda so you understand mangikhuluma ngamathenda imali yamathenda sikhuluma ngemali amadoda ayamthanda umuntu wesifazane owenza imali and ke iphutha esilenzayo thina asizithandi thina mina ukhona wakhuluma ngomuntu wesifazane ofanele azithande mina I made a mistake of not loving me but ngathanda yena more than me yena yingakho wayengithesta ngakho konke and efuna ukuvalidate ukuthi angizithande into ebalekile kubantwana bethu besifazane zithande wena kuqala ngoba noma ungazumthengela imbongo leshayinayo ephuma ama-glitters ifaka kuthanda kathanda amadoda ayahlala nomuntu wesifazane angamthandi mina ngufakazi uthe nakukhulu umntanakhe sefundile esegraduateile sesebenza kahle akasangidingi akasanasidingo sami yabona amadoda ayahlala nomuntu wesifazane for imali njengoba ngisho ngithi yes kunobuthakathi kodwa ke on my case angithi mina angifuni ukuqambela abathakathi benkosi amanga azange bangithakathi azange angithande umfo angamukela you know ngikhe ngihilile because I healed after I was very angry ngo 2022 but ngabo 2023 ungidivorce vele sengihilile sengibhizi kakhulu ngezinto zami uthe nasahambile a lot came back to me ngabona ukuthi no man
umfowethu lona akahlehle akonanga yimi bengona bengihlala naye angangithanda and ebona ukuthi ngiyakusaba ukudivorce ngiyakusaba because I'm a homemaker, I'm a builder, yabona ngithanda ikhaya, and he took advantage of that. So on my case bantwana basekhaya mina ngicela ukukhuluma iqiniso ubhuti lona azange nje angilokothi angithande bengibeke ezilele. Ubhuti lona masingakhuluma ngesizathu masingakhuluma benginokuhamba naye sibuye kuma holiday, but till today angina memory enhle naye ku holiday anginayo because bekangachakaseli kuba nami bengi-accepta and love me, and ngiyambongela ukuthi egcineni ngibongela yena mina because umuntu owayehleli kabuhlungu uye ukuhlala nomuntu wesifazane angamthandi. Yes, he wasted my time, he wasted his time, but akungitshele mangabe ngempela unabantwana ngabe unabantwana abangakanani uma ngabe yena wathi angimthandi lo muntu wesifazane. I don't care ukuthi unemali engakanani, uthenga imizi emnjani, uyihasla kangakanani, angimthandi. Kube wangidivorce isikhathi se-early because wayebona ukuthi mina ngeke ngimdivorce. Ukukhuluma nje iqiniso bantwana basekhaya mina kunokuthi ngibongele mina ngibongela yena noma angidivorce semdala seno 50 something kodwa hey waziphumuza umntwana abantu, hey wathula ijazi elimanzi. Sisbathabile. You're trying to say awukho umzuzu owakwaba muhle nje emzini wakho nomyeni wakho nabantwana nefamily ngaphandle walomzuzu lo mhla ebuya ubuye olanda incwadi kumasamanisi. Thini miningi imizuzu eyake yaba ngizokuphindela umuntu okwamukelayo